ngumamCunu oGanele kaGazu, ngokuzalwa ngowasemsinga. Ngiphethe iy'ntombi la eNtuzuma. Ngaba nje nothando lokuphatha iy'ntombi ngoba nasekhaya ngakhula ngaleyo ndlela yokuthanda iy'ngane, ngiy'phathe ngoba ngithanda iy'ngane. Into engiyithandayo ngenhliziyo yami ukuthi ugqugquzele iy'ngane ukuthi zazi ukuy'phatha, uzey'phatha kanjani. Ngifuna ukuthi ziy'gcine zibe yiy'ngane ey'hloniphayo. Ukuhlangana kwabatwana bahlangene ngakho ukuba izintombi, bayagqugquzelana ukuthi bay'phathe kahle, bay'gcine nokuhlonipha abanye abantu emhlabeni. Kuthiwe kufanele ingane iy'hloniphe yona ukuze nomhlaba ubahloniphe. Kuthiwa intombi ufuna ibe yintombi nangenhlonipho ukuze kugcwale ubuntombi bayo. Hhayi umuntu abe yintombi ngevajini kuphela, ay'hloniphe yena ukuze nomhlaba umhloniphe, ahlonipheke. Nabantu bemthande bengasho ukuthi kunechashaza emva kwakhe. Yilokho ngisho ukuthi iy'ngane kufanele ziy'phathe kahle, ziy'hloniphe zona. Siphethwe Art and Culture. Umama esiphethe la umaMtuli, uDude ematendeni.